Africa my continent, Africa my home. Se Africa kuyi South Africa. SikwaZulu sisoKhahlamba seBergville. Eh la kuvele khona umshophi eh ovele izolo bekuyisonto kwizolo. Ingozi ke yehle ekseni eh la ngo5 ikhathi. Mhlawumbe ke lengozi ukwehla kwayo ihambe nemiphefumulo cishe eyihlanu abanye balimele. Baseyibhedlela njengoba sikhuluma, kodwa ke asizukwageqa amagula, sizokhuluma nomfowethu oseduzane uzosithatha asibeke ukuthi kwenzekeni. Mfowethu, ngicela uzethule ukuthi ubani. Igama lami nguSibonelo Ngwahlongwane, odumele ngelikaKhotha SA, owakhona la eBergville. Njengoba uKhotha SA uwena omholi weqembu lezomculo kaMaskandi. Yebo, imi impela umholi wabo. Abantu abalimile la, abantu abahambile bayingxenye yeqembu eliholwa wena. Yeah. Kulaba bantu abahambile abalimele, omunye wabo ophawuleka kakhulu kube ingane ena 2 years. Mhlawumbe uthathe umuntu umtshele ukuthi lengane ubani, ibidume ngane eqenjini lakho lezomculo. Ingane bekumnotho kungwami ngomezulu. Yes. Umuntu nje kushuthi nje umnotho bewumuntu ongafani nabanye abantu. Yes. Obehlukile, ingakho nabantu bebemthanda because nami bengimangazi indlela enza ngayo. Yes. So wafika ke umuntu oshaya amahlaya abantu bewathanda, kwaya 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 bagcine bamcela ukuthi bafuna ukumbona esengenile eqenjini njengomuntu okufanele aperform. Yes. Sakwenza ke lokho abantu abakucelile, wangena eqenjini ngoba imidlalo eminingi beseyidlalile, I'm sure imidlalo beseyidlalile egijima ko 5 kuya ku 6 masiyo performa nayo. Ingane na 2 le. Ingane na 2. Ibizwa ngobani lapha eqenjini lakho? Inkunzavava. Unkunzavava. Yeah. Unkunzavava ona 2. Yeah, kodwa benze imanga. Yeah, hayi impilo yakhe impela. Okay. Naye ubhubhela ubehamba nobanike nebhubha kule ngozi ubaba wakhe. Behamba nobaba wakhe. Okay, tshela umuntu ke ukuthi wena ungala eBergville kodwa uhlala eGoli. Iqembu lakho lisungula nini? Iqembu lami ngilisungule ngo-2019. Yes. Yeah. Usebenzisana nje nabafowethu laba, sisebenzisana ngoba kimi bafike bezingane ezincane. Yes. Yeah, sakhula baze baqeda ikole. Kumanje abanye bayasebenza. Yes. Nabakhona labadlule emhlabeni bebesebenza. Bebesebenza. Yeah. Ngesikhathi kwenzeka lo mshophi lenhlekelele yalengozi bekade besuka bene bekade kwenzakalani? Bese bephuma endlini ekhaya ngoba besilale sonke ekhaya njengenjwayelo. Yes. Kwakusho ukuthi ubaba bese phuthuma emsebenzini, ukhale wathi ngokufanele ngo9 abe sesemsebenzini. Yes. Waphuma ke bafika, ngavuka ekseni bangifonela ukuthi sebeyahamba. Bangena ke nabanye nabephuthuma emsebenzini ngoba kunomunye umfowethu abamfonele late ukuthi sekumele angene Monday. Ngoba abanye bengazi ukuthi ngizojika nabo ngolesibili. Yes. Okanye ngomsombuluko. Yes. Kwagcina sekushintshwa base bengena ke kuyimotweni ngoba bekhona nomntana wami omncane wentombazane naye osesibhedlela. Yes. Yeah. Lezi moto zishayisana zombili. Yeah. Kodwa mangithi imoto, mangizokuthi imoto ibe wrong iyole mhlophe ngoba kube head on. Kube head on. Yeah. Abantu ababekule moto bebangaki? Bebe 7. Bebe 7. Ingane ezimbili. Yes. Yeah. Kwaphangalala aba about 4. About 4. Yeah. Yes. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Isimo lesi esikhona usizi emehlweni, isimo sikusona. Umholi waleqembu, umsunguli waleqembu obezama ezama ukuthi athuthukise abantu, athuthukise izingane, kodwa ke elokufa alijeli. Sike sakhuluma ngokuthi umgwaqo usuphenduke inkemba, inkemba ebukhali, inkemba ebukhali ngendlela yokuthi ke isika yena oyisebenzisayo. Yikho hlale sicela kuwonke umuntu okhona ngaphansi komthunzi welanga ukuthi umgwaqo asusabe, umgwaqo asuhloniphe, umgwaqo asushalazele, ngoba into eyenzeka emgwaqweni uhlezi ukhona, kodwa lobu bukhali babo nobungozi babo abubonakali, kodwa mase kwenzeka ubona sekuyisimo esinjengalesi. Isimo ke sikusona Emndenini wakwaHlongwane, njengoba usho lensizwa, sizolandela ke sibheke zonke izinhlelo. Kodwa okuhle ke, ngicela ubuye ngapha Rula, i-department, ubhuti wethu omdala uMthombeni uthe asiphuthume la esikhona sizobheka ukuthi ke izinhlelo zizoma kanjani. Uspokesperson we-department, sithathe Rula usibeke. Ubhuti omdala usithumile uthi sizohlanganisa amehlo nomndeni bese kwenzakalani. Ya, cha, but Ayanda, isimo esibuhlungu kakhulu. UMthombeni imthinte kakhulu lenhlekelele, ingakho nje ethe ucela uphuthume size la sizobonana nomndeni, ikakhulukazi umfowethu uSibonelo, njengoba ubusushilo ukuthi ke uyena obenza konke okusemandleni ukuthi akhulise abafana abafake endimeni yomculo. Uma ubheka nje la eBergville, kunabaculi esibaziyo, oSjava, siyabazi, no Big Zulu. Yes. Ingakho ke uMthombe nethe asondele sibe nomndeni. Umfana omncane, inkunzu. Nkunzavava. Nkunzavava, isimo lesi esishaqisayo ukuthi umfana lo bezothatha umculo lo kaMaskanda uyise phambili. UMthombeni ukuthi asondele, kwenziwe amalungiselelo ukuthi ke bafihle kahle ngesizotha. UMthombeni uyafisa nje ukuthi abantu baKwaZulu Natal baqhubeke babambane ngezandla, basingathe umndeni. Siyazi ukuthi ke amanye amagidangoma abakwasi abasejozini, abanye abaseGoli, kodwa ke ikakhulukazi ke umfowethu uSibonelo okuyena obambe iqhaza elikhulu epromota umfana omncane lo odume kakhulu, obe nekusasa eliqhakazile. Sibonga nje nokuthi ke nawe ebhuti Ayanda ukhona la uzoba nomndeni. Uhambo lolu athi uMthombeni asilihambe sonke singabantu baKwaZulu Natal, umculo kaMaskanda, sibambisane, kube khona umoya wokududuzana kulesikhathi esinzima kangaka. Sibonga kakhulu, Sotobe. Okusho ukuthi ke sisonke la, iminyango mbili, e-Department of Transport ngoba iyona custodian yezokuphepha, umnyango lo owezamaciko nawo kuvalwe amehlo, nawo usemnyameni. Okubalekile ukuthi sibambile sonke ke, singasazokhetha ke ukuthi ke ubani uvela ngakuphi. Sonke nje asibambeni sonke, silekelele la singalekelela khona, kwenzela ukuthi ke umsebenzi okufanele ubhekane nomndeni ngampela ube yilento yokuthi ke siwenza ngesizotha, siwenza ngenhlonipho. Ngicabanga ukuthi lokho kuyosilekelela kakhulu. Hayi cha, ngicabanga ukuthi ubeke kahle, nokuthi ke kunabafowethu amagidangoma amanye asesibhedlela la uMthombi nathi efanele masisuka la siphuthume khona, no dadewethu u eh u ahlekisana naye umfowethu usesibhedlela naye, nomunye umntwana wakhe ahamba naye umfowethu Sibonelo naye usesibhedlela, ukuthi ke fanele sibasingathe. UMthombeni uyafisa ukuthi balulame nokuthi ke sonke siqhubeke sibaxhase. Sibonga kakhulu. Africa my continent, Africa my home.